Ufundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi ukubuka lesi sibalo esengisibhalile la. Sino square root was 6x minus x squared minus 5. Sibe no dx. Ngizothanda ukuthi usibukisise kahle isibalo sethu lesi silaphansi kwe-square root. Uyazi ukuthi ukuthola izinto enjengo esicishe fanele mhlawumbe ukuthi uthola u2x plus 3x minus 5 yabona into enjalo base uvula amagugu amabili uqhubeke nesibalo kanjalo. Lana ke kodwa phela sisebenza ngama integrals. Ungaphenya ubuyele kwamanye ama video azokukhumbuza ngama integrals uma uthi mhlawumbe usulibele. Uphinde futhi uzikhumbuze nangama trigonometry substitution. Sizokwenza ke i-problem elong. I-problem elong isibale eside nje sosenda. Ungixolele ngalo kade ngibhale lapha eceleni. Sengiphinde ngabuya ngicabanga ngabo usho ukuthi njengoba ngikhuluma nje uyakwenzeka ukuthi ngibhale into eyiphutha. Asithi ukusebenza kahle ndawonye ke ngingathanda phela uVabakshni uyathanda ukuzikhulumela. Ngino 6x angisilapha ya minus x squared. Ngibe no 5 thingbo bangase ngibhale ngendlela eguqula kanje ngithi minus 5 minus x squared minus 6 yiphi nje indlela yini kuphi kunye khodayo konke abangipheko nakubhalile minus 5 nanka ngisengifaka ekhwapheni u6x ngifakele no x squared sengizoxhuma u9 ngizoxhuma u9 uma sekunjalo ke iyiphi enye indlela engizoshintsha ngaso noma engizoguqula ngayo uyabona ukuthi bengenze isikhala lapha ya emva kwa5 ngoba ngifuna ukufaka wona lo 9 esosebenzisana nawo sibona ukuthi uzosifinyelela phi nesibalo sethu lesi esimnandi kakhulu ngingathi minus 5 plus 9 minus ekhwapheni x squared minus 6x plus 9 kuzongiphani lokho kungisizana ukuthi ngisubstitute noma ngivule isikhala sokuthi ngandise ngezinye inombolo kusibalo sami ngavula uphawu lami ngiqhubeke square root sami uzongipha ba u4 ngoba minus 5 plus 9 sipha u4 ngibe no x squared loya esengizokhipha ngokuthi ngithi x minus 3 squared kuba kuyefana x times 2 sipha ba x squared bangithi 3 squared uzongikhiphela negative 6 nakanjalo no9 uyangena lapho okungifinyelelisa phi kwi-square root sami esithi 4 phakathi nginani ngino 1 minus phakathi kwegweni lethu sibe no x minus 3 ezansi kuno 4 wethu singakhohlwa u-squared dx sizama nje ukuguqula sizame ukusigoqa isibalo sethu sibone ukuthi sizophelela phi noma sizofika phi ngaqhubeka kanjani ngino 1 minus goqile ngino x minus 3 divided by 2 ngibe no dx uma ngime kanjalo ke kuyangisondeza eduze kutheni isibalo sami sifike la seso substitute khona ngento zama trigonometry engabe kunjalo sekuyileso sikhathi ke sekuyisikhathi sokubheka ukuthi konje u-cos squared theta ukhishwa ubani u-cos squared theta sizokhumbula ukuthi ukhishwa ubani ukhishwa u1 minus sin squared theta noma u1 minus sin squared theta unela u-cos squared theta ngakho uma ngigoqa lapha phakathi lokwa x minus 3 divided by 2 kuyefana no sin squared theta base ngiphinde ngiba no x minus 3 ezansi divided by 2
equal sin squared theta. Ngibe no x minus 3 over 2 sin theta. Okufana nani? Nalokho ngithi sisebenza ngalokho sikuguqulele okade kuphakathi kwi-square root nje base siqeqele sakuletha la ngezansi. Sesingasho ukuthi u-theta unela no-arcsine. U-arcsine ungagoqeka nje ukuthini? X minus 3 divided by 2. Singagoqa kanjalo. Sibuyele emuva ukuzikhumbuza ukuthi ngabe kuyiqiniso na nje basithi x minus 3 divided by 2 equal sin kuzoba yini? Kuzoba nje ngokufana nokuthi sithi x minus 3 equal 2 sin theta. Uma seqisa u3 wethu ngale uyoba positive, sesisalelwa into enjani? Ethi x equal 2 sin theta plus 3. Sibe nani? Sibe no dx over d theta. Sibe no 2 cos theta equal dx equal 2 cos theta. Sidlulele sibe no 2, sivule i-square root sethu. Sesiyazi ukuthi njengoba sesigoqile u-x minus 3 over 2 sekusugoqe ukuthi ube njani? Ube u-sin squared theta. Uma sesigoqile ukuthi kube u-sin squared theta, sizithola sesinani? Sesino 2 cos theta d theta ozosipha bani? Singasekela kanje. Sibe no cos squared theta okufanayo nokuthi sinani? No cos squared theta. Uma cos squared theta wethu uphakathi kwi-square root, singathi uyikefana nokubanjani? No cos theta ungesana squared. Ayithi ukhipha i-square root sethu kukhipha no squared wethu. Sibe no 2 cos theta ababili. Okusho ukuthi u1 kuzikhumbuze vele njengokomthetho ukuthi u1 minus sin squared theta kuyafana no cos squared theta. Okuzohamba kusiphe bani? Okuzohamba kusiphe u4 cos squared theta. Angithi sino 2 cos squared theta ababili. Sibe no 4 cos squared theta. Singakhohlwa d theta wethu. Okuzosipha ba khona mhlawumbe okuhamba ngokomthetho okukhuluma ngokuthi u4 cos squared uguquka ubani noma uyashintsha mhlawumbe nawo. Khona mhlawumbe lokho? Singaba no cos squared theta onjani? Othi equal 1 over 2. Ekhwapheni noma egwegweni lethu sesingathi 1 plus cos squared theta. Zidlulele 4 times 1 over 2. Sibe no 1 plus cos squared theta wethu. Osekelwe singakhohlwa d theta wethu. Sibe no 2 plus 2 cos 2 theta. Sibe no d theta wethu. Okuzohamba sibe noba? Sibe nawo u 2 cos 2 theta wethu ohlanganiswa kanjani? Khona mhlawumbe ukuhamba ngokomthetho okuthiwa u2 cos 2 theta uba unela ba noma uba ngubani. Kukhona mhlawumbe njengalokho. Hey, sinumani manje? No 2 theta plus sin 2 theta. Kunjalo.
asibone ukuthi uma sesisimene sithi 2 theta plus sin 2 theta plus c. Khumbula ukuthi uc wethu siwuthola nje siwubona njengento ebaluleke kakhulu ngoba uc wethu lona ukhuluma ngani ngokuthi kune uyi-constant kuba khona okubambile noma okuloke kuphinda phindana. Utheta wethu lona basesiguqula sithi u-arcsine sibe no x times minus 3 lapha phezulu divided by 2. Angithi besikade sikuguqulile lokho. Sesiyazi ukuthi ngomthetho kanti u-x minus 3 over 2 ungubani. Sidlulele. Uma sesinento ebanje kuyasiza kakhulu base sesizibona sesihambile sahamba sasisafinyelela la sithi khona plus c ngoba kuyasiza ukusikhombisa ukuthi sesiyafika emaphethelweni. Manje sino sin theta equal usin wethu lo sithe u-arcsine no x minus 3 over 2 okushiya ezansi sinobani sino x minus 3 divided by 2. Besikade sikuguqulile lokhu. Sino x nxa sino sin 2 theta minus sin singathi utheta wethu plus theta phakathi egwegweni sithi equal ufana noba no sin theta cos theta kefana plus sin theta cos theta. Okusipha 2 sin theta cos theta. Ezansi sesingasekela sithini? Sithi sino athi ngithi ukubuyela emuva kancane ngithi ukubheka ukuthi khona ngikujombile ayaya kukho. Ngithi 2 theta plus 2 sin theta cos theta plus c wethu we-constant. Okusipha bani? Asibuyele lapha emuva sizikhumbuza ukuthi khumbula ukuthi u-cos squared theta uyafana no-1 minus sin squared theta. U-cos theta futhi uyafana nani nokuthi une-square root sa-1 minus sin squared theta. Uyabona? Kubalulekile ukuthi uyazi imithetho yakho uma usuwenza izibalo ze-trigonometry substitution. Sisalelo bani ke manje sino 2 theta plus 2 sin theta kube ne-square root sa-1 minus sin squared theta plus c. Athi sithi ukusekela lokhu ke manje sizosebenza ngakho. Khumbula ke la usin theta longusekelayo no x minus 3 divided by 2 ukuthi kuzomela uqaphele ukuthi khona yini okufanayo okutholayo okufana nawe uthi njengoba ngisekele u2 theta ukuthi khona nakulo uzusisiza khona. Khumbula ukuthi bengithe noma besithe kade sithola noma siguqula ukuthi utheta wethu ungangoba manje ungango arcsine base kusekelwa u-x minus 3 over 2 sesingasho ukuthi plus besithe usin theta wethu ungu-x minus 3 over 2 ingakho ekhaleni zala kade sisiguqule khona sesifaka lokhu okuguquliwe sino 1 minus sin squared theta ke manje esiguqule sathi kunguba nakhona sesiyofaka igwegwe lethu sithi x minus 3 divided by 2 sithi squared phansi kwaso i-square root leso base sithi plus c. Okushiya nobani manje? Kushiya nani? Kushiya no 2 arcsine sithi x minus 3 divided by 2 sithi plus sinoba manje basuse no 2 sino x minus 3 asibona okuzokwenzakala ke manje la phansi kwe-square root sethu ukuthi kuyovukani. Sino 1 minus x minus 3 wethu sibe no 4 ngezansi ngenxa yawo loya 2 onjani esiwuthwele upower of 2 okusho ukuthi bathimesile kuthiwe 2 times 2 saba sesinawo amandla ukuthi sikhiphe u4.
singakhohlwa na uC wethu. Asike sibone ukuthi khona okungasebenzeka na noma okungasuseka noma sikuhlanganise njengoba sino x minus 3 endaweni eziningi. Singasho ukuthi sithi times 2 over 2 laphaya sizinike nje ithuba lokuthi isibalo sethu sithi ukuncipha noma uma ukuthi siyanda sande ngolwazi hayi ukuthi sisixakazise sisidide. Khumbula lo ya 2 wethu esuthathe lapha ku 2 over 2 wona kusizosisiza ngokuthi ibe nani sibe no x minus 3 over 2 ne square root lethu ke lika 4 seliba khona ngenxa yokuthi sino 2 over 2 all times base siba ne square root sethu ke njengoba sinjalo ke lapha ya singakhohlwa uC wethu lokade kudala ngobabaza. Sasisalele ubani ke manje? Okwamanje ke sisalele yikho lokho esinako sino 2 arcsine phakathi egwegweni sino x minus 3 divided by 2. Sisejabula ke manje sisino plus x minus 3 divided by 2. Asibona ukuthi kuyenzakalani phakathi kwi square root. Sesilifake phakathi leleya ngoba li times ile na 1 phakathi saba no 4 laqaqeka saba no 4 saba ke sesivuleka isibalo sethu njengoba sinjalo sawususa divided by 4 sathi plus c okushiya nokufanayo ngezansi kwi square root ilona elihamba lenze njani isquare root lethu ilona elihamba lishintsha x wethu times 2 uskiphela bani uskiphela khona usquared. Uyabona ukuthi la lokho esikutholile manje uma ugijima ubuyele emuva uyobheka uyabona ukuthi kusibuyisela la kade sicale khona. Uyabona manje phakathi kwi square root sethu sinoba sino 4 minus phakathi kwegweni sibe no x squared minus 6x plus 9 okungaguqula ngezansi ube njani kube u6x minus x squared minus 5 ongasho ke nala ngezansi ukuthi hayi ke sengasho nje ukuthi sengandisa nje isibalo sami ngithi u2 arcsine ube no x minus 3 over 2 sibe no plus x minus 3 wethu over 2 phakathi kwegweni sesifaka lokho esikutholile ke ngenhla u6x minus 2x minus 5 esingakusekela sijabula ukuthi yebo besiside isibalo sethu kodwa singabuyela emuva sibone ukuthi sihambe ngendlela ekuyiye singahamba ngayo. Singathanda futhi ukuthi siguqule sithi x 6x minus x squared minus 5 sithi dx ngendlela vele isibalo sethu besiqale ngakho. Ungasiphinda ke isibalo sethu esimnandi kakhulu utsake nakubangani bakho ukuthi hayi wena noVabaksh nihamba phambili.